Angibingelele kumkanyakude TV, ngibingelelwa ukukhangelana kwaMhlongo enkandla eqhudini ishoba lenyathi. Usezakhele udumo ngegama lika DSD, khona igama elisha lapha laloqoko bathi luphi asijabulele uyidlulela. Angibonge ithuba abantu umkanyakude TV. Umkanyakude TV. Ngibonge ithuba elikhulu. Igama lami uThokozani uMasokandlana ngumphesheya, abanye bathi ngusomnandi ngusomlekela ngusomdelicious. Ngicela ungangeni kule channel ephethe indaba ezishisayo. Igama lami nguvusima Vusana kwi channel ihamba phambili umkanyakude TV. Bafowethu owesilisa oneminyaka engu-34 wase Fast Drive wengane zakwethu endaweni yase Verelum. Umphakathi uthe uxoxa naye kancane emva kokuthi atholakale emzini womuntu ethalaza emakamelweni ke lapha wengane zakwethu ngezikhathi zasebusuku. Lowe ade kunowesilisa ngaphakathi endlini bathi akapholisanga amaseko, uvele wacisha ugesi wazama ukumbamba ke lapha wengane zakwethu. Wayesefonela bezimo eziphuthumayo abe-reaction ke lapha. Yize bafike umphakathi usuthe uxoxa naye kancane ke lo mbhemu wengane zakwethu ngoba bekusolakala ukuthi befuna ukundlwengula owesifazane kade ngaphakathi endlini. Mina ngiyafisa ukuzuvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula ngalolu daba. Ake sidibane kwi-comment section ngizuvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakuphawula. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile, cela subscribe, cenze nebell ukuze uzothola njalo ama-notification uma siposta i-video page. Zilami manje kukhulile impilo yami nami ingakho ngibonga idlo zilami manje kukhulile